Othe ngimbele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzofunya khona le video igama ngumsizi aka Inkosi Howard. Nokuqala ngale kule channel qinisekisa ukuthi usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Umculi kamaskandi uMzukulu useveze ukuthi igcokama elisha kanye noDlubheke banesandla ekukhisheni kwengoma yakhe kohlwini lwezingoma ezazizohlukanisa unyaka ngo-2019. UMzukulu uphoste ey'nkundleni zokuxhumana wabhala kanje kwikhasi lakhe lika-Facebook wathi ngiyafisa sengathi ungawushaya unyaka ngale ngoma yakho Mthandeni igcokama elisha amanqele eParis featuring Lwa kodwa-ke angikhohliwe ukuthi wena ninoDlubheke Nginesandla ekukhishweni kwengoma yami ohlwini lwezingoma ezazizohlukanisa unyaka ngo-2019. Inkulumo-ke le ebhalwe ngumzukulu umculi kamaskandi oyingane zakwethu lapha-ke ezinkundleni zokuxhumana. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngale nkulumo ebhalwe-ke ngumzukulu lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Kanti-ke abalandeli baphawule kanje ey'nkundleni zokuxhumana. Nangustebhisi Sempumelelo Msinga uthi-ke mthathe nkabi yami nangumumgodi makoqa Make Magoqa uthi-ke isibindi sakho qhawe nanguntethe untethelelo zikhali uthi-ke liyobamba noma-ke liyobabamba ulwembu. Wengane zakwethu hlangapha ku-comment section ngizwe uvo lwakho ake siyidingide le ndaba ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba.